Oh, shut up. Sambeni. Uvimba mina noma uvimba labantu. Mina wakwangibona ngihamba ngedwa mina. Nembala. Lalela, umthetho awuweqike uma ukhuluma ngutshela mina. Wena umfundungelo lami wena manje. We understand? Umtriphi ilungelo lami wena. You are crossing your boundaries. That's personal now. That's personal. Ngeke ukuthi mina ekhaya esigodlweni la ngihlala khona ngihlala nabo abantu engihlala nabo besona ngitshela ukuthi angihambi lapha. You are not awuhlangana neprotocol engihamba nayo. Awuhlanganisele utho nayo. So ufuna ukuthi mawuthi angihambe ngedwa ngela. Uzongitshela ukuthi ubani ngingafasa kanjani ubani. Mayingazi ufuna ubani ngifuna ukupheka ngabe futhi ngihlobo lento esizoma ukuthi awukwazi nabani. Ubani. Wena ke ngoba uyangazi ukhulwe yini ukuthi umtshela ukuthi ngobani. Manje mina fanele ngihlale ngihambe ngichazela amaphoyisa ukuthi ngobani. Uhamba nabantu, uhamba wedwa. Finish. Angizwanga phoyisa. Ngizovuma uhamba wedwa, uhamba nalabo abantu ukudlula. Ubani othe ngihambe nabo bonke labanye. Ubani othe ngihambe nabo bonke abanye. Akhe umbatha lo mkhakha. Emsebenzini wami ngihamba nawo. Amalungelo ethu madoda. Umsebenzi wami mina ngiyawuholela lo msebenzi engenza bakithi. Mina ngiyawuholela ngiyaqhuma police station. Kunemali mina esayinwa ngami lento le. Ufuna ukuphila. Ezinye zayimoto esayinwa ngami la. Mawungathi ngoma ukuthi awukwazi lokho. Futhi laba abantu ngeke baze bakholela kakhulu. Ufuna ukuphila. Maphona amaphoyisa. Maphona lawo mfudula mina hamba ongivalela eDurban North. Uyawazi mina amaqala nginawo amaphoyisa alento ayifaka ichemical amfayo nenyaweni. Uyawazi. Mawusu uzotshela mina ukuthi ngiphephile amaphoyisa bangaka abantu enibangqumile nini. Ungathi mina ngilandele ngakini mina sithola iprofile yakho nomfazi wakho uthomshayi. Nokuthi ingane zakho uyazona kazulu ingane engodwa ezakho ke ingane ngitshela. Ungathi nje ngipersonalize lento ngoba ngizopersonalize nje. Especially because of the child of wrong. We are in case. Ngoba futhi we understand it. Ngihamba ke ngizoyifaka bese ubani. Ubani. Ay, qashani makhansela. Ay, qashani makhansela. Vela for the next 3 years, no things are better. La we shando mkhulu. Ntiya, ndabezini. Mana ngixoxela emhlabeni for the next 3 days. And this is phinde story no abanye. Uyakhumbula lezi photo wayivalela eMondre. Siyayilanda imoto. Itamnandi wena udemarcate lana njengamanje. Wena uzodemarcate wonke sokuthi amakhara. La wena hlale nophakela ama-drugs lapha yanopha aphinda aphakelwe ikudla ithina. Wena namhlanje usigadile bona ama-parades ingane zethu. Ikunokusala ngomoya niweshethi. Ngcono ngoba kusuku. Lalela-ke mfowethu. Mina mbatha ngoba uthe ungigadile la. Uthatha baby. Why ufake i-uniform? Uyawazi umthetho ofaka nayo. Ngingathini wazi ungibiza ngo-baby. Wazi ungibiza ngo-baby. Wangizwa? Oh, phela kuyarekhodwa ukhohlwa into eyodwa. Ukhohlwa into eyodwa. Ubusho ukuthini mawuthi baby ufake i-uniform? Usho ukuthini ukuthi baby ufake umntwana. Ubusho ukuthini ukuthi baby ufake i-uniform? Umfazi wakho mawuthi baby uthi umntwana usukuthi umntwana kuyena. Angikuthwele umntwana. Uyayisho kuyena uthi hello baby. Usho kimi uthi hello baby. Usho ukuthini mawuthi baby? Ufake i-uniform usho ukuthini? Angithi wena uhamba. Uyena umntwana. Ubaby noma ngumntwana? Ubaby mina noma ngumntwana? Ufundile phela mina. Ukufunda kwakho wafunda university. Ithini conduct yakho ipolice ufake leyo. The act of fake uniform dokumbisa ngobaby. Uthi umthetho ngesizulu. Ukuyawasho abantu bakaZulu wathi obaby. Wakwasho abantu bakaZulu ngizomlandela namba ngicela ukulandela umntwana umbali la manje. Awungibizele ngobaby yena njengamanje. Ngibizele umntwana umbali ungibizele ndaba ezitha namba yakhe.
Mama Mkhabo nange uKhabonene. Cela ubizele yena undaba ezithakezela. Bese ungibizela umntwana umbali. Amlethela ngifuna ababize ngobaby phambi kwami ngoba uthi baby bantwana. Nampa abantwana ngiyakutshela bona njengamanje. Khuluma isiZulu. Sawubona mzwana. Hayi ungangikwazi ukubona mina. You must never. Ndaba ezitha. Ngicela umsondele magema. Nangu officer in a uniform. Uthi sibophe sibabantwana wazamba. Hayi andikwazi ukumbalekisa phela umbali. Andikwazi umbalekisa. Waza magema. Uthi baby. Chatting. Mana la chatting ngutshela indaba zakho mana nguthi wena. Wethetha. You're Mahatma Gandhi that you want us to praise today. Uma nafika neziphayisi nina la ngizotshala iziphayisi kaZulu sugar cane. Imina translate ingoma yamandiya kaMbonge ngema ngitranslate into Zulu no Prophet uthi ngomani. Nina ngoba senibambe kanje itheku njoba lithanga uVivian Reddy la ophuma ngapha la itheku from eShaka Marine uziyophuma emhlanga njengamanje njengoba kuvalile. Just because sen dominated eThekwini uzocabanga ukuthi ungavikwa kangcono ususe lo mbatha kufanele account no foreigners etshela thina njoba kade nenza imassacre ePhoenix bekufanele thina sizoclean up your mess dabezini njengoba last year iphoyisa lasePhoenix drive you state vehicle u30 for that matter no 30 ingane wasaya hit and run 30 wasaya hit and run ingane yangwatshwa yimi. You can't give me your bag. But what are you give us a chance? Even the accusations are not changed. You must join it. You must play it. About you being join it. So when you the boss, when you figure no road, if you are not spice and sugar cane planting, no sugar cane planting, that's why you are reclaiming our land. Mr. Raja. Little big now. Oh, Mr. Raja, who's a chicken carway, chicken in a shop. We are so ashamed. We are so in. Nina Phoenix. Nias Phoenix. Malandeni. Oh, Eddington Hospital even we want to Scholar transport. Agwala mandi. Angifuna ukuthiwa ngirace it ngobe ngisuke. Wena unazongisho inkomo yokudla ungibizi ngonawe mina. Ungangibizi ngonawe awunankomo dala. Ngithi mina ungangibizi ngonawe ngoba ngekumele oqala. Usushi. Uthe ubani ama initials zakho dala. What's your rank? Ngena uzolimale ungazolimala. Umtradnishelani ukhokho ngokulimala. Umtradnishelani ukhokho ngokulimala. Yes. Move this horse. We are not this. We are not this. We are not this. Don't call us this. Move these guys. Move these guys. Don't call us this. Uthukhoka yenza njani ngokudla baba? Entertain the lady. Uthakenze njani? Njoba ukudla kwaba kulapha uthakenze njani? Ngaphandle kokudla une what? Where uthukhoka kenze njani ngokudla? Elokho efike ngo7 ekseni uthakenze njani? Mana gogo. Uthawukhokha kenze njani selokho efike ngo7? Uthakenze njani? Because you're so periods they were told ukuthi ngo7 bazobebela. Indeed they were here ngo7. Uthukhoka akenze njani ngokudla? Yeah. Sithe uzodlula nabantu abaphelezelayo but ngeke sibadedele labo bantu. Ngathi ugogo yedwa uze wakhuluma umbatha oqala wathi dlula nogogo nalabo abantu abaphelezelayo kuphela. Nina yini esingenza ningivimbe? Because njoba uspe ulapha imoto ofanele ibuyisele emuva. Dlula. Bekani phansi ikhaya. Bahlali, all provinces are taxed and they are being assisted by amaphoyisa. They are not monitored. Number 2, they blocked the access la. Officers wabo community safe and other officers from crime intelligence. They failed to organize
organize a section 4 meeting for a briefing for their junior officers which are here. Kunemagama kunomama uZandile Gumede ngaphansi kwamasipala weTheku. KunoKenel Ukhoza ubone emaphoyiseni. UGeneral Mkhwanazi sikhulume naye Friday. That day eyongena emhlanganweni wamaphoyisa address 2 issues. This picketing and indaba yange weekend ye Chiefs ne Pirates. Now, lama phoyisa again. They are managing you. One mavimbe mina emsebenzini wami lo engiwenzayo every day. Mina ngoba kumsebenzi wami loya. Angilazi ilungelo labo liqala phizina. Kulaba abashutha ngicela ningizumele inama tag. Ama name badge abo. Bonke who are here. Ngicela ningizumele in. Okay, listen. Zoom in bona. Uma besuke benlimaza njoba besiphushile kanje uma wenza iclaim fanele wazi iphoyisa kuyilona elikuhlukumezekile elihlukumezile okwesibili ilungelo lenu one they don't even know kwabona ukuthi njengamanje up until kusasa bekufanele nisubmit ama submissions a review ye constitution yes South Africa abayazi lonto nje ukuze ihambe iye parliament so that izoshintshwa i constitution you have up until the end of the month ngicela ukukhuluma ngala they've been escorting you yonke le ndawo peacefully ningenzi lutho lalela ukuthi qalapi njengoba besuke nani lapha if you were not allowed bengafanele bani escort okwesibili this is not your ending point or your end point. Your destination is at the entrance of the ICC. Yes. Kunabantu abanilindile kwi leadership abalinde ukuthi nifike kubona ngoba they are expecting what we are doing now. All provinces are dependent on this one. Number 2. Anyway, sebesizile ngoba benivimba. Sizoyolanda iponti ababeyibophile last time. Sindlalele la especially because ingana bogogo. Vela abanye beni bakhishiwe holo kade behlala kulona ninayindawo yokuhlala. Part of memorandum yenu abanye bayagula kwi condition ekade ishiwe lasivela khona. Abanye babo basubmit ama points wabo for I memorandum. As ama points with ama signatures abo ama working conditions wabo. Kushuthi these ones abawazi umsebenzi wabo baphathi mandate. Now I'm going to need who's leading this pack. Sonjikazi ukuze sazi uba nothatha responsibility ya whatever that is going to happen. Back in 2018 at the City Hall, uhulumeni eshikilela ukuthi amasosha awomkhondo wesizwe with ama-force numbers that integrated from isosha elesuka kumkhondo wesizwe la absorb u-SANDF. Ngicela ningilalela bese Yilo wakubopha commander. Yilo wakubopha. Bahlala 7 months eWestville. Lasivela khona makuthiwa ikukhishwa i-order kuthiwa thula. Lasivela khona makukhishwa i-order kuthiwa thula uyathula. Okay? Umbatha la 2018 wagibela kwinyathi lethathi le enkulu. Wagoba amasosha ezophikethela umsebenzi wabo lapha uCommando Pro akaze bayithola justice. Elinye isosha la twist umnyawo labheke emuva. Mhlaba esipha ekhona sihamba ngokulongo lapha. Sabushwa yibomba. Basiphophela ukala onjengalona bestressini. Sithamba sithi asisaphumi sabasithene futhi. Athebe. Satha siphumi ummeli wami nommeli ozomela abasosha. Babiza ofisini lapha. Bathi hambani ayikho into eniboshelwe. 7 hours later we refused. Because they are used to doing what they did on that day. That's normal. Even if you arrest us 10
just like we did a week ago. Yeah, drop him at 7 months after. The very same people, the very same faces. That's why it is Zuma Nubuso, Nizuma my name tag, because we claimed Unamakamesu Fagile Amaya Vesena Shogo to Buso Siamon. The competition name tag, the competition Buso. Lalani, since it's a picketing, a peaceful. Minang Nelungelo Logu Sebenzala, Minag. Since Betty by Anvimba. Most of us is what him Nabet escort and gear land as Fumelano corn. Ngoba emalungelweni nina mhlawumbe nina abacabanga ukuthi aninawo ngoba vele niyahlupheka nina thina sinelungelo njengokwendlunkulu mina nginelungelo njengoface abangiguglisha la bebona ukuthi tourism indaba uface osokugijima kabantu njengamanje bathi bona bayasivimba to do esivumelene nabo with the president size bona sokhuluma nabasile kimi salapha with the economic development and tourism for the next ngoba into abayifunayo is to provoke them bese kuthiwa beniviolence. So don't take them to that route. We have proven ngawo wonke ama-videos njengamanje okubenze kwa-drop case bebopha without mandate. Ukunibopha fanele bagijime bolanda i-warrant of arrest kuqala bese bebopha umuntu abathi bayambopha. Obviously it's not me because mina ngisemthethweni njobabila and I've done all the consultations. What happened? Shut up. Okay, njoba sila ngizohamba siyolanda ukudla. Sit down, I'll bring iponti nihlale la bese ngilungisa lokho kufanele ngikwenze. Bona bane responsibility yokunigada ubusuku bonke ngoba vele ngibani. Umbatha enokushini uthreatenisha amasosha amtshela ukuthi sakubona ungena enyathini ubulala lawo maphoyisa namanje bakhipha amagama nama-threats as we speak right ayikho-ke njengenasukulwayo manje kushiwa njalo ngesingisi kuthiwa every dog has its day. Shut up. Wazan bila nanimela hapo mbele hapo manje.
Welani. Ngeke kuphusha naseni ukudedla manje imali. Lebazo imoto la bese libalekile. Inethe usangapha. Ngapha kancane. Haya la. Commanders, come here. Bizano kama sosha wazani. Commander, bizama sosha. Moto. Sisa, papi,